Asibambe isikhathi. Niyazi ukuthi uNkulunkulu mayebonakala phakathi kwethu, singayeki izinto uNkulunkulu asinikeze zona zokusebenza, singawuyeki umthandazo. Malibonke igama lenkosi. Eke ngidlule encwadini yomthandazo ebesikuwona, bese singena enkulumeni yanamhlanje. Malibonke igama lenkosi. Kade sithandaza kunezinto, awusanibonani, awusawubona ukhawula umuntu eseduze kwakhe, umkhawula, umkhawule, awuyeke ukudinwa. Haleluya! Ithi sawubona egameni likaJesu, sawubona egameni likaJesu. Oh, haleluya! Yeka ukukhala, ungakhali, ungawusakhali, ungawusakhali. Malibonge igama likaJesu. Uyabonga likaJuda, ithathile incwadi. Haleluya! First Peter. Ekade sinabe emthandazweni, First Peter. Akayifundo kade ekhona. First Peter chapter 4. Bekuvesi bani konje? Verse 7. Yebo. Hey bazalwane, njengamanje sishumayela ngezinto zokuphela. Ngoba sithi iBhayibheli izikhathi zokuphela seyifikile. Malibongwe igama lenkosi. Abantu abangakayinikeli abayinikele. Bangalobe bama church goer. Hallelujah. You need to break the ice. Glory, hallelujah. Fanele udlule kube ningane yomzalwane. Kodwa ube umntwana kaNkulunkulu. Yebo, funda. Hey, kuphela kwezinto zonke sekusondele. First Peter chapter 7, chapter 4 verse 7. Yebo. Sekusondele, yebo. Hayi. Phela kwesikhathi sekufikile. Manje nanku umyalezo. Zikhuzeni. Yabona uma ungena inkonzo yokuyikhuza uzoxabana nathi. Ngoba uzothi siyaqinela masikhuza. Kungcono ukwazi ukuyikhuza. Haleluya! Ungakhuzwa yithini. Umuntu owamukela uJesu umukela inkonzo yokuyikhuza. Glory to Jesus. Owamukela uMoya Ingcwele umukela uMoya Ingcwele wokuyikhuza. UMoya Ingcwele uyamkhuza umuntu. Ayisihleli la ngokuyikhuza. Malibonge igama lenkosi. Sihleli ngokuyikhuza, sihleli ngokuyikhuza. Kokunye, ey bazalwane, ziningi izinto engizenza ungathandi ukuzenza. Kodwa ngiyikhuza. Hallelujah. Ngiqhamuka noma ngaba kufanele ukuthi ngiqhamuke ngoba ngikwazi ukuyikhuza. Hallelujah. Noma ngizwa ukuthi hey, lalela, khona into oyishilo. Mamngcobo ngami. Angivumi ukuthi ngiconfronte. Ngoba manje ngiyayikhuza. Ngoba kwesinye isikhathi ngizokuconfronta. Kanti le ndawo uyishongo. Hallelujah. Kodwa sengikulimazile. Ngoba ngilalela abantu ngawe, angiyikhuzi. Hey, sinenkinga. Sinenkinga, abantu abayikhuzi. Yonke into abayizwayo bathatha yona. Awu uDube, umfundisi uthe wathi ngawo. Wena usangibuzi mina ukuthi le nto iyona ngempela yini. Suvele uyangiqumbela. Uthi mina ngikhuluma ngawe, ngithi ngilinganisa ngawe sobabili. Kodwa ngisho kuyona yonke inkundla kaJehova. Haleluya. Umuntu ohleze elindele ukuthi kuthiwani ngaye unenkinga. Makuhlangana kusuke kukhulunywa ngakho. Lalela, mina ngiyazazi ukuthi I'm not special. Angibuzi uma ngingekho ukuthi bekuthiwani ngami. Haleluya. Ayi, hey bazalwane, hey wenkosi, sondela, sondela. Engathi ungifundela kude le ncwadi. Hey, awu, haleluya. Nasi sihlalo, leso sihlalo, hlala lapho, usho kakhulu. Yeah, glory to Jesus. Verse 7. Verse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ukuphela kwezinto zonke sekusondele, yebo. Ngakho zikhuzeni. Ngakho zikhuzeni. Amen. Uyazi ukuthi nokuphela kwesidima, kwesithunzi sesonto sekufikile. Ngiyabona nabantu abahlala esontweni ngoba isonto linesithunzi. Bathi bahlale e-African Gospel Church ngoba kuyisonto elihlelekile. Mina ngisahlala nokuhlaleka kwesonto. Haleluya. Noma abantu bangabheda phakathi esontweni, hayi madoda, ngiyayikhuza, yebo. Ngakho zikhuzeni. Zikhuzeni. Nizithibe. Nithibe. Ukuze nikhuleke. Ngoba akakwazi umuntu ukuthandaza, akwazi umuntu ukukhuleka, umuntu angakwazi ukuyithiba. Bona abantu abanye baze bakwazi ukuthandaza ngoba bakwazi ukuyithiba, bazi ukuthi yonke into ezayo, it's about them, it's about them. Bacabanga ukuthi yonke into ingabo. Malibonga igama likaJesu. Mina ngifuna ukunitshela ukuthi njengoba ngila kaMakhutha, I know ukuthi isikhathi sami sokufika, sokuhamba sizofika, ngihamba. I'm not here forever. Ngibekela izinto kufanele ngifike kuzona. Yikho nje nibona ukusebenza ku-crazy. Indaba ngiyazi ukuthi isikhathi sami sokuhamba sizofika. Funa mase sifike isikhathi sami sokuhamba, yonke into engiyinikwe uNkulunkulu ukuthi ngizoyenza la, ngibe sengiyiqedile. Kodwa siphusha lo mfundisi ozoba nespeed. Why? Ingoba ngiyazi ubizo lami alipheleli kaMakhuza. Nasejubhili kwakunje, ngangingazi ukuthi ngizohamba. Ngangi-achieve izinto, ngangithenga ama-sites, ngangakha, ngangibhabhadisa every year. Haleluya. Kwakwenzeka izinto, indlu yesonto ikhona imile, isite ikhona, kunamagatsha, kunayo yonke into. Umfundisi wokuqala wakhona. Haleluya. Don't waste your time ngami. Thatha izinto engiyinikwe uNkulunkulu ukuthi ngizokunika zona, and I'm not gonna wait. Ngeke mina ngilongimile, ngiyasebenza. Mangigula ngoza kuwena dokotela, uzongibheka isifuba. Phefumula mfundisi, phefumula, phefumula mfundisi, phefumula mfundisi, phefumula. Wena ngizokubika mangigula, uze la uzophatha umjovo. Awubazana, sengizoya ema-surgery, ngilo ngiyobonakala kuma-queue. Yini udokotela la? Hayi, nimtshele kahle lo dokotela ukuthi akeze azobheka umfundisi emishini. Umfundisi uyakhwehlela. Hayi suke, babuduke, uma usuthandazile waqeda, ulanda udokotela. We've got a doctor in the house. Awusakubonana egameni likaJesu. Hey bazalwane, yabo abantu, indaba yokuyithiba, thina ngeke sikulandele, asikwazi futhi ukuthi uhamba phi. Haleluya. Thina ngeke sithi la ehambe khona wenze njani, noma ngabe uyashintsha istep sakho, noma ngabe wenzani. Lalela, thina we are not, ngeke sikulandele, asilandelani la. Sithemba umuntu ophakathi kuwena. Malibonge igama likaJesu. Sithemba inkonzo oyimukele. Uzolandela oba lokusabana nathi, uzoqhubeke lapha eMega City, usheleleke kuwe lapha eMega City. Washo ubaba wathi sohlangana eMega City. Uthi uyasibalekela eMega City, ushayile phansi. Uyalibona iground eMega City. Kanjani? Hey, Jesus, mighty God. Sanibona eke sencwadini yeSambulo. Namhlanje ke, namhlanje encwadini yeSambulo. Hayi kodwa, hawu lalela. Umoya ongcwele unginike le nkonzo. Lokuthi, hayi lalela. Funeka sifunde. Ah hlala la kuya. Uzothola umbhobho ngala. Khona umbhobho ngala, mnikeni lo ngala. Wena uhlale la. Mnikeni lo mbhobho ngala. Malibonge igama lenkosi. Ngifisa siqale encwadini yeSambulo chapter 10. Ufunde nje babuye ugijime. So ufunda. Liningi iBhayibheli namhlanje. Liningi yini bazalwane? Awuphakamise lakho. Awuphakamise lakho. Khona la elekha. Awuphakamise. Ah! Aliphe lakho. Otsefonini aphakamisa ifoni. Silibone ukuthi likhona. Hey, ubona umuntu osindisiwe efonini yakhe. Hlezi ngisho lento. IBhayibheli lingekho. Ifoni yakho umntwana kaNkuluNkulu. You are saved by grace. Kodwa iBhayibheli efonini yakho, kwikhompyutha yakho awunayo. Nokuhle baleka ngathi alikho nje iBhayibheli kwikhompyutha. Hallelujah! Uphila kanjani? Uphila kanjani? Uphila kanjani? Uphila kanjani? IBhayibheli awunalo nasefonini ayikho. Kodwa lokuthi usindisiwe. Mhlambe thina sasiyi-weak ngesikhathi sethu sensindiso. Mina ngibuza ukuthi umuntu ongajoli, ongahamba amagigi, osindisiwe. Yabo mhlambe sekwashintsha. Umuntu ongajoli, ongawahamba amagigi, sekuyini amagigi konje manje? Sesiyosaliphi igama? Ngiyazi khona ligama elilisebenzisayo. Ama events. Oh, abanye bathi iy'nkwali. Ubuza njengomntwana kaNkulunkulu usayihamba yini lezi zinto? Khona abanye abantu abasahamba iy'nkwali sebengabazalwane. Lo muntu usindiswe enhloboni lo. Usindiswe enhloboni lo. Tholakala yonke indawo. Uxaba. Xoxo. Sebesebe. Nxanxa. Nangaphandle uyaphila, nangaphandle phela, ngaphakathi futhi uyaphila. Hallelujah. Ngamona edansa la kanti nangaphandle kuyadanseka. Praise the name of Jesus. Hayi ngizoyibamba baba umlaba umuntu uzongisiza. Awufuni. Chapter 10 verse 1. Yep. Sambulo 10 verse 1. Yep. Ngase ngibona enye ingelosi enamandla yehla yembethe ifu. Yebo, woza. Nothingo lwenkosazana Nothingo lwenkosazana. lwaluphezu kwekhanda layo. Nobuso bayo babunjengelanga. Babunjengelanga. Nezinyawo zayo zinjengensika zomlilo. Yes, Lord. Iphethe esandleni sayo incwadi encane evulekileyo. Yayisimisa unyawo lwayo lomnene phezu kolwandle Phezu kolwandle. nolokhohlo phezu komhlabathi. Yamemeza ngezwi elikhulu njengokubhonga kwengonyama. Nalapho isimemezile Isimemezile. imidumo eyisikhombisa yezwakala Yezwakala. amazwi ayo. Yebo, qhubeka. Nalapho imidumo yesikhombisa isikhulumile, ngase ngiza kuloba, kepha izwi livele ezulwini lithi, namathelisa ngophawu okukhulunyeyo yimidumo eyisikhombisa, ngokuba kodwa ungakulobi. Awu, lalela, lalela. Okay, umile kanjalo. In English. Ngicela uverse 4. Omunye nje. Come on, young people, read. Verse 4. And when the seventh thunder spoke, to write. But I heard a voice from heaven say, Say yeah. Seal up what the seven thunders have said, and do not write it down. Okay. Seal it. Seal up what the seven thunders have said, and do not write it down. Do you not write it down, but seal it. Khona elikhuluma ngokhipha. Eli lithi keep the secret. Awu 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 awu. Bazabasaba abantu ukufuna amaBhayibheli. Basaba abantu ukufuna amaBhayibheli. Mani baba igama lenkosi. Awu awu awufune lawo verse 4. Baba uncwadi. Lithini lapha? Verse 4. And when the seven peals of thunder had spoken, I was about to write, but I heard a voice from heaven From up. saying, Seal up Seal up. the things which the seven peals of thunder have spoken, and do not write them. Hayi, suka madoda. Lalela. Khona izinto. Ngifisa ukuzokhuluma ngaleli gama elithi imfihlakalo. Yabona leli gama ekuthiwa imfihlakalo. Nge noma ungalibhala phansi. Kodwa lifuna uligcine kuwena. Ma uyi-understand ukuthi yini imfihlakalo. Hallelujah. Ukuthi yini imfihlakalo. Ingilosi yehlile. Lithi iBhayibheli ivulile. Kodwa into eyikhulumile injengokuduma. Kodwa izwakalanga. Into ngeke uze uyibhale. Yes, into ngeke, oh glory to Jesus. Into ekufanele ongeke uyibhale phansi. Kodwa kufanele uyigcine njengegolide. Uyigcine kuwena. Hey, khona into ekuthiwa imfihlakalo. Awusiphila ngayo. Khona into esiyigcinile, sigcina iplan. Sigcina iplan kaMoya Oyingcwele. Kube baba, yeah. Glory to Jesus. Nalapho imidumo eyisikhombisa isikhulumile. Isikhulumile imidumo, qhubeka. Ngase ngikuloba. Kepha ngezwi izwi livele ezulwini lithi, Lithi namathelisa ngophawu. Namathelisa. Khona izinto efanele ivangeli unamathelise. Kambe kuthiwa yini lento le? Labo pende labasebekhona abantu abayipenda ngayo emzimbeni. Uthuthu. Tattoo. Ama tattoo. Ngibona bonke abantu abayibhala emzimbeni, abayinamathelisayo. Into engixakayo, bonke labantu abangakholwa abenze lento nabanye asebephendukile, akekho nje oke wabhala uNkulunkulu, wabhala izwi, wabhala ngegama likaJesu, wabhala uJesus, wabhala noma yini. Bonke labantu mabebhala, bezibhala, it's something against the word of God. Hallelujah. Khona intombazane iyayihlambulula lapha, iyayihlambulula, kuyiwe emanzini, yangikhombisa itattoo yayo. Ayizange ngibuze ukuthi, "Baba, itattoo la ikhona, ngingakuvezela yini?" Yavele nje yayiveza, yavele yathi, "Baba, nayi itattoo yami, nayi la." Manje angazi ukuthi ngizoyenze njani. Iphi itattoo? Baba, nayi la. Funeka uhlale enhlambulukweni ufithi. Hlale enhlambulukweni udlile. Ngoba kubona bonke abantu la abezala. Abantu bemfihlakalo. Like a doctor. Like a doctor. Hey, suka. All right. Sengiyakuzwa. Okay. Uyilandela lapha kwi-prayer. Like a doctor. Malibonke igama likaJesu. Awu, qhubeka ufunde, qhubeka. Qhubeka. Ngizoyibamba, baba umlaba ngizoyibamba. Uphi ngizoyibamba. Ngizoyibamba. Yeah. Ngezwa izwi livele ezulwini Ngezwe izwi livela ezulwini. Izwi likaNkulunkulu lithi mayenziwe ibentsha, mayenziwe ibentsha ingqondo yenu, imicabango yenu yakuqala. Ithi awube kini lo mqondo onguKristu Jesu. Wena uhleli nemiqondo yasesontweni lakini esheshi Walima African Gospel, isonto lakini nawe. Yabo nje mina mangigcina izinto zesonto, awungiright kabi mina, isonto nje lakithi. Abantu besonto siyophuma nawe nje la, singakwazi ukukhonza la, singakwazi ukukhonza ngoba uzogcina izinto zesonto, awukho kwi-level e-high. Yebo, funda khona unoqeda. Namathelisa ngophawu. Ncamathela ngophawu, yebo. Okukhulunyiweyo imidumo. Imidumo, yes. Eyisikhombisa. Yebo. Kodwa ungakulobi. Hayi, ungakulobi, yebo. Ingelosi engayibona imphezu kolwandle. Naphezu komhlabathi. Naphezu komhlabathi. Yayisiphakamisela ezulwini. Yebo. Isandla sayo sokunene. Yafunga. Yena ophilayo kuze kube phakade naphakade. Naphakade, yebo. Owadala izulu. Owadala izulu. Nokukulo. Yebo. Nomhlaba nokukulo. Nolwandle nokukulo. Yebo. Yathi. Akasayukuba khona. Isikhathi. Kepha ngezinsuku sethu. Kepha ngezinsuku zezwi lengelosi yesikhombisa. Lapho isiza kubetha icilongo. Imfihlakalo kaNkulunkulu. Isiyawukube ifeziwe. Ay, imfihlakalo iyobe Ifeziwe. ifeziwe. Sabantu bemfihlakalo. Ingcwele. Yini imfihlakalo? Jesu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kwakhona imfihlakalo awayeyigcinile emaphakadeni. Bayisho beTestament elidala. Yazi yagcina ivelile eTestamenteni elisha. Imfihlakalo, iplan kaNkulunkulu kwakukuletha uJesu emhlabeni. Kwakukuletha, bazalwane, uNkulunkulu azoba umuntu phakathi kwabantu. Size sithi sinompristi omkhulu odabulile amazulu waze wafana nathi. Nkosi, awuvule laphana Colossians 1 verse 27. AbaseKolose bonke bevula, abanye sobe sigijima babuyithi uvule Ephesians 3 verse 4 and 6. Yeah, abaseKolose 1:27. Uyoyibamba ngendlela, uyoyibamba ngendlela, uyoyibamba ngendlela, uyoyibamba ngendlela. AbaseKolose, hey, abaseKolose ngiyazi, hey, bacashile, bacashile. Kolose 1 verse Verse 27, yeah. Kolose 1 verse 27. Yeah. Okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo. Ah, nayi ingcebo yenkazimulo, nayi ingcebo yemfihlakalo. Amen. Haleluya. Amen. UNkulunkulu khona abantu abakhethile Amen. afuna ukubazisa ingcebo yemfihlakalo. Iyini la ingcebo yemfihlakalo? Amen. Yebo. Okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo yaleyo mfihlakalo phakathi kwabezizwe. Awu, phakathi kwabezizwe. EnguKristu Enkosi phakathi yami. kwenu. Awu, phakathi kwenu. Ithemba lenkazimulo. Haleluya. Amen. He is Jesus. His name is Jesus. He's Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his blood, oh man. Ayi, sika madoda. Lalelani, nginika wena manje, nginika izinto zasesenta. Good Hope Center. Malibonge igama likaJesu. Ngizonika ngisho amasola ase-center. Once you arrive la e-center, kunezinto zase-center. Hallelujah. Verse 27, verse 27. Verse 27. Yebo. Okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa. Awuyatholisisa kubona athandayo. Ngabantu abasika uNkulunkulu uyasithanda. Amen. Ufuna ukusazisa imfihlakalo yakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Singakholwa nje singayazi imfihlakalo. Yebo. Verse 26. Yebo Jesu. Ngisho imfihlakalo ebifihlakele Ebifihlakele. selokhu kwaqala izikhathi. Sekwaqala ikhathi. Khona imfihlakalo. Amen. Bazalwane, kubuhlungu hamba. Uhambe nomuntu many many years. Amen. Kodwa umbona ukuthi imfihlakalo akayitholile. Hallelujah. Ubona indoda engangawe mdaba. Ifika ithola uJesu. Ubuye sasihlangana nawe uthi lento yeni iyabheda. Hayi bo, kanti bekuye yethu. Bona ukuthi imfihlakalo akayitholanga. Bekungeyona yethu lento. Lento nawe yakho, nawe yakho, nawe yakho, nawe yakho. Ungayidayiseli mina nawe kabani? Nawe yakho. Yebo funda. Ngisho imfihlakalo Ngisho imfihlakalo ebefihlakele selokhu kwaqala izikhathi Ya. nezizukulwane. Nesizukulwane, yebo. Kepha kalokhu yambuliwe Awu! kwabangcwele bayo. Isimbuliwe imfihlakalo. Amen. Yikho nje singake siphinde sone. Yikho nje sesinento esikhuzayo. Hawu, ukhuzwa yini? Osista bebahle kanje. Hayi suka. Uhlalele no brother bebahle kanje. Ney'ntshebe zokushefa manje uyibona sekushefwa kanjani? Hayi, uzohlala bamthoyile uJesu kuphela. Mangabe imfihlakalo ungazange uzuyithole we mame. Uyezokubamba intshebe la ngaphandle. Uzokubamba intshebe. Uzosala ey'ntshebeni. Khona lokushefa lokhu. Lokushefa, there's nothing wrong with that. Kodwa khona ukushefa okubonayo ukuthi hayi. Lokhu kushefa. Kuyizulu. Yabona lokushefa. Ubona ukuthi ushefiwe la kodwa. Lokushefa ukuthi yeah. Yabona lokushefa ukuthi Ay, yes. Khona nje bengilifuna. Ukuthi ay yabona lokushefa kwamachama. Le ntshebe le yehlile, yabona le yehlile lethe. Ifike la ibisiyacija. Hayi, siyabona imfihlakalo uma ungenayo. Uzohlulwa intshebe. Uyazi uzothanda intshebe uhambe nentshebe. Uzohlulwa intshebe. Hawu wesisi, uhlulwa yini kulobhuti? Fundisa intshebe. Ngendlela abeshefe kahle ngayo. Lalela imfihlakalo. Ayisuke isivala amehlo. Izinto ezibonwa abanye abantu asiyiboni. Hey suka madoda. Lala ikhonto esihlalele, ikhonto esihlalele. Khonto esihlalele, khonto esihlalele. Khonto esihlalele. Oh my hallelujah. Nazame nathi manje. Manje angazi ukuthi kuhlekwana lapha emuva. Hopefully abahleki wena njalo. Nale ntshebe yakho. Malibonge igama lenkosi. Uyesabeka. Into sibanjwa imfihlo. Sikwazi ukuhlola izinto. Ayo. Efesu 3. Ngizosibamba isikhathi sami, khululeka. Abase Efesu 3 verse 4. Oh, Christ in you. He is the hope of glory. Is secret. Yabona, lalela, ungahambi ungenayo imfihlakalo. Ungahambi nezinto. Ungenayo into obambe ngayo izinto. Ngoba uzophoxeka. Malibonge igama lenkosi. Uzophoxeka, uzophoxeka usukhona, uzophoxeka usumkhulu. Uzophoxeka usungangami, uzophoxeka. Uzophoxeka usula ngikhona. Awucabange la sengikhona mzalwane. Sengimude kangaka. Sobuyela phansi, pastor. Malibonge igama lenkosi. Oh, hallelujah. Hey, uyabona ukuthi yabona konke kwami indiva, konke inzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu. Khona izinto engishaya indiva. Noma ngi-right, noma ngabe ngime kahle, noma ngabe ngigqoke kahle. Kodwa khona izinto engishaya indiva ngenxa yokumazi uKristu. Yini oyishaya indiva empilweni yakho? Funda, baba. Ephesians 3:4 to 6. Okungakho xa nikufunda ningaqonda ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu bengayaziswanga abantwana babantu ezizukulwaneni ezinye. Past generations before us. Baningi abantu abangayazanga imfihlakalo. Hallelujah. Yini ekubambayo unemali yakho? Unemfundo yakho. Unemoto yakho. Hallelujah. Unama investment akho. Lento ibamba abantu abahlakaniphile. Iyabamba lento. Hayi, lento iyabamba. Lento iyabamba lento iyabamba. Hallelujah, lento iyabamba. Ibamba insizwa ezihlakaniphileyo. Ibamba abantu abangcono, iyabamba. Ibamba intombi eyishayela phezulu. Hayi, nezobhemude ezeyikhindi. Sanda ukushisa ikhindi ngale. Sanda ukushisa ikhindi. Ama shots. Elethwe enye intombi la. Esihlangene noJesu. Angikhulumi ngobhemude. Hayi, ndiyabona umehluko phakathi kwabhemude ne-short. Ngoba nje phela nisasa senikholwa kakhulu, senigqoke kuphela. Mina yabona mfundisi, lento mina ngiyazi ukuthi angizange ngiyenze nje mina. Nokwaziyo awusakwazi. Bese siwashisa ngale. Ngemuva. uJesu esefikile entombazaneni. Angikhulumi ngobhemude mina, ngikhuluma ngeyikhindi. Thina phela sithi ikhindi. Kodwa kuthiwa ama-shots. Ngena kule, nokhuluma into abantu abangayazi. Ama-shots. Ikhindi, isikhindi sokuphalaza. Ngeke baze bakuzwe abantu. Hallelujah. Yebo, uyiqedele, uyiqedele. Oh, awuyiqedele, qedele. Mina Bengayazisanga abantwana babantu engayazisanga abantwana babantu, yebo. ezizukulwaneni ezinye Ezweni ezinye, yebo. njengalokho isiyambuliwe manje kubapostoli bakhe. Ayi, isiyambuliwe manje, isiyambuliwe, yebo. Siyambuliwe kubapostoli bakhe, yebo. Kubapostoli bakhe abangcwele. Abangcwele, the holy ones, Abaprofethi yebo. ngomoya. Yebo. Nabaprofethi ngomoya. Nabaprofethi ngomoya, yebo. Nje uvesibani lo 5? Ukuze abezizwe Ukuze abezizwe bayizindlalifa bona, hawu, hallelujah. Awuphinde, qondisa isiZulu. Ukuze abezizwe Ukuze abezizwe bayizindlalifa kanye nathi. Ukuthi babe zindlalifa abezizwe. Ukuthi abezizwe bayizindlalifa kanye nathi. Nabezizwe, ngifuna icace lento. Yes. Ukuthi nabo sebezindlalifa kanye nathi. Noma ngabe kuyisizwe esidelelekileyo. Oh, there is no longer Jews. They are no longer Hebrews, Israelites. Nathi awusingenile, singaphakathi. Malibonge igama likaJesu. Nathi isibuso sikaAbraham sisiphethe, sigijima naso. Hallelujah. Yiko buye siganda esithi sehlukene nesono ngoba sesiyiphathi yesibusiso. Sesiyiphathi ye-arrangement kaNkulunkulu. Sesiyiphathi yemfihlakalo. Baba uncwadi esamini. Leli verse, yeah. Verse 5. Verse 5, yeah. Which in other generation was not disclosed. La. This secret was not disclosed. Yes. To mankind, To mankind, bazalwane. Yeah. as it has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Holy Spirit. By lento, lalela lento engishoyo. Bengifuna siye lapha. Lento ngeke imbulwe ngenyama. Ayimbulwa umuntu esenyameni. Kodwa imbulwa ngomoya. Yikho sithi noma ungamukela uJesu, kodwa uMoya oNgcwele mawungamukelile, ayisuka awunawo umthokozisi, awunayo umkhuzo okukhuzayo. Malibonke igama likaJesu. Awunayo i-comfort, awunayo. Iyafuneka. Yebo, qedela, bamncane. Which in other generation was not disclosed to mankind, as it has now been revealed to his holy apostles and prophets by the Holy Spirit. By the Holy Spirit, yeah. It is this that the Gentiles are now joint heirs Ayi, ayisuka abezizwe sebeyindlalifa. Ayisuka sesiyindlalifa sonke, nathi abamnyama, hey, nathi abaqhamuke ezangomeni, nabazalwa yinyanga. Haleluya! Noma ngabe uzalwa isayoni esibhulayo, noma ngabe uzalwa inyanga, konke, haleluya, ayi, sekuphelile ngoJesu. Haleluya! Hey, khona abanye lababekhonza iy'nyoka, ekwakuthiwa uma kuqhamuka inyoka kubo, kuthiwa ihlala endlini, kuthiwa ningayithinti ngoba kuyinyoka yakubo. Khona abanye-ke abavele bathi, "Hayi, thina ekhaya nje lutho," kodwa beqhamuka ehlathini njengathi. Ayilona, thina siyazazi inyoka. Malibonge igama likaJesu. Ewu bazalwane, Nkosi, First Timothy 3 verse 16. God was manifested in flesh here to justify in spirit. Hallelujah. Timothy chapter 3, Verse 16 wokuqala. verse 16. Likholekile leli. Likholekile lelizwi. Lifanele impela Lifanele ngempela. ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni Weza ezweni ukusindisa izoni, ukusindisa izoni, engingesikhulu kuzo. Hayibo, hayibo. uTimothy wokuqala. Amen. Ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu, yokuthi owabonakaliswa enyameni walungisiswa emoyeni. Hayi. Yiphe. Zavela zonke. Olungisisiwe enyameni, wavela emoyeni. Silungisisiswa from enyameni bese sivezwe emoyeni. Imfihlakalo, lalela, into eyinkinga mawungalungisiswanga enyameni usaphila, akukho kulungisisiswa ngale kwethuli noma ungaya. Ayi, niyawukhumbula umhosha elithi iBhayibheli, omunye wayengala, omunye ngala. Bekunjalo eHades, bekunjalo eHades until uJesu azathatha ikhiye. Ayi madoda, wayekephi ubusuku nemini? Wegijima ngaphansi, wahamba waye eHades, wafika wayolanda ikhiye. Malibonge igama likaJesu. Wayesesuka wathatha iHades, wathatha, kwathiwa le ndawo, ama-theologian, kwathiwa le ndawo iseShilon, kwathiwa iseShilon. Kwakunomfula phakathi kwabangcwele nabangakholwa, babekwazi ukubonana. Yafika ingonyama yomndeni kaJuda, lafika ithemba labakholwayo, wathi ngeke kusalunga ukuthi babonane. Wathatha ikhiye, wakhiya, wathi akusaphumi muntu. Lapha ya ezansi la kukhalwa khona. Walinyusa iparadise. Oh hallelujah. Eparadise. Hey, ngiyacabanga ngishilo bose ngathi ngiyacabanga ukuthiwa mina nganguJesu ngangizofuna ukubona uAdamu kuqala. Dlungwana. Khona abantu bona athi wengalayithanga uAdamu. Uyabona inkinga asifaka kuyona. Ayibazana uAdamu nje wasifaka enkingeni uAdamu. uNkulunkulu waze wenza iplan ukuthi akwehle uJesu ngoba uAdamu edlale ngathi nje. uAdamu wazivuma isono sakhe wayekhona lapha eparadise nakufika uJesu. Ezothatha abantu kuthiwa wahamba nabo noEnoch. Kuthiwa babonakala bonke noMoses. Babonakala bonke bemasha noJesu. Behamba naye sebephuma. Esebathatha ephuma. Malibonge igama likaJesu. Kuthe ngosuku lesathu mase uqedile umsebenzi kuthiwa lagingqikitshe. Maligingqikitshe omama bethi bayakhona bethi bayogoba bafika khona isidumbu sekho kodwa kulezi zinsuku amasosha ayesibona isidumbu. Ngoba kwagingqitshe lapha. Kwakwakhiwa odongeni bese kuvalwa ngetshe. Lalingasukile itshe. Lize lasuka itshe. Ngoba sevukile. Esebuyile. Wathatha umzimba wakhe waguqulwa. Wabuywa ngawo wabonwa abafundi. Ayinayo imfihlakalo wabonwa abafundi. Wabona uLekhanyana ngabonyanga. Abonwanga uShemba kabonwanga. Hallelujah uShaka kabonwanga. Our hero uMandela kabonanga. Abazange baze babonwe. OMalcolm X ababonwanga. Kodwa sihamba noboniwe. Ayisuka. Sihamba noboniwe. OHitler bakhona emathuneni abo. Malibonge igama lenkosi. OMartin Luther bakhona emathuneni abo. Kodwa ingonyama yomndeni kaJuda. Oh hallelujah. Ingonyama ayikho ethuneni. Ayisuka. Hey, mawuya emathuneni yikho sikubuza ukuthi uyaphi. Sithi siyongcwaba emathuneni. Uyambona umuntu seguqile uyosiphulela amathuna kubo. Hawu uphuma kumzana kade ngiyosiphula. Lapha kugogo kade ngiyosiphula. Lapha gogo kade ngiyosiphula. Omunye wayethe kumina wahamba ngelinye ilanga elingwa. Wavele wayemangcwabeni ukhona la endlini sayikhuluma naye. Bayihlamukela abazalwane. Uthi ngihamba ngala emathuneni kamalume lapha. Ngafike ngathi wemalume kodwa ngihlushwa yini mangihlupheka? Wemalume nithini makunje kumina? Lalela uzothi nawe la. Uzodideka ulingwe. Ozuye komamncane uye komalume. Awu isimbuli uhlalela ezonweni. Uhlalela uKristu ungamkhethanga. Isivunyiwe. Nawe ungayithatha yebo. Kepha manje isibonakalisiwe. Isibonakalisiwe lemfihlakalo yebo. Ngemibhalo yabaprofethi. Ngemibhalo yabaprofethi. Ngokomyalo kaNkulunkulu. Ngokomyalo kaNkulunkulu. Ongunaphakade. Ongunaphakade. Yazisiwe ezizweni zonke. Yazisiwe naphakathi kwethu. Kube ngukulalela kokukholwa. Kube ngukulalela kokukholwa. Oh. Kube ngukulalela kokukholwa. Icilongo selizokhala. Bakhona yini namhlanje? Before sidle isidlo. Abathi mina uJesu ngiyamthatha namhlanje. Phakamisa isandla sakho la ukhona. This is your wonderful opportunity. This is your chance to declare, hallelujah. Give your life to the Lord. Fihlakala isimbuliwe. Akekho umuntu othi lento mina ngiyi-understandanga. Umuntu othi mina lento angiyizwanga. Imfihlakalo isimbuliwe. Sesiye esidlweni senkosi. Yicilongo.